Nginibingelele-ke la sichaza khona amaphupho namhlanje akasikhulume-ke ngokuphupha osenkonzweni noma usesontweni. Amaphupho-ke mayelana nokusonta kanye noNkulunkulu. Ake sithi-ke ukuphupha usonta, kukhona-ke amakholo amaningi noma-ke abazalwane abaningi befake-ke imfaniswano wesonto. Ufake-ke izingubo zesonto, ukuphupha-ke ushumayela osesontweni noma uthandaza, ukhuleka. Ukuphupha ugqoke umnazaretha noma ijazi lobufundisi noma-ke uphupha ugwaba. Ngesinye-ke isikhathi-ke uyaphupha uxoxa noNkulunkulu. Kuyenzeka-ke uphuphe isonto ongasonti kulona. Kwesinye-ke isikhathi uze-ke uphuphe ufake-ke izembatho zakulelo sonto. Ukuphupha-ke isonto kuchaza ukuthi-ke unesithunywa esifuna uye kulelo sonto noma-ke idlozi lakho elashona lalikholwa kulelo sonto noma-ke lelo sonto lingakunika-ke usizo ezintweni ezikuhlulayo empilweni yakho noma ngithi-ke ezikuhluphayo. Okusho ukuthi uma uney'nkinga hamba-ke uye kulelo sonto uyokhuleka ngamandla, konke kuzokulungela. Okunye-ke ongakwenza okulula uma-ke ungenalo uthando lokukhonza kulelo sonto. Uthando-ke senje uthando lokuya esontweni ngoba-ke asifani. Ungahamba phela uye khona ufike nje unikele khona, wenze-ke isicelo ngenhliziyo noma-ke isiphi isicelo osifisayo nje ngenhliziyo yakho kuzofezeka. Kungaba-ke isicelo somshado noma-ke semali noma-ke sokuhlala ngokuthula empilweni yakho noma ngithi-ke emzini wakho. Abantu-ke abaningi baye-ke baphuphe-ke amasonto alandelayo. Kuyenzeka-ke uphuphe amaRoma, iZayoni, uShembe, iZCC, abaphostoli. Kuyenzeka futhi uphuphe-ke usesontweni kudliwa noma-ke uphuphe umfundisi eshumayela noma kwenzeke-ke bekuthi-ke ufunda iBhayibheli. Mlaleli usungabuza-ke la kwi-comment section noma ngabe iliphi iphupho, sobe sesibuya-ke nevidiyo sizokuchazela kabanzi.